abadayisa umzimba ngale phepha asidayise wonke yabo sesidudu umdala kakhulu ngane wonke le phepha enhlephelayo ayidayisa umuntu ukhona abanevelo ngaphansi kwephepha laba baliphepha yilaba abahlala la esontweni hayi laba semgaqweni laba semgaqweni no30 rand ngisho mina odla asidayise lephepha Asilong nje ngizomnika imali Nkosi yami uyanginika imali ivalue yakho iphi uma irand lihlelwe ivalue kusho ukuthi nawe njengerand nawe ishona phansi because usenza ivalue yakho yalingana nemali isigebengu lesi isigebengu lesi siqedile lezinye igebengu lo isigebengu lesi ungolani